Sasho sangena thina singalali endleleni nazi indaba ze1KZN TV okwizona ehamba phambili namuhla. Ushibambu uthi uzozwa ngabantu ngeqembu elisha. Okufika kwelokuqola ngowe-ANC kanti indida kubulawa ababili eMgungundlovu. Sanemukelane nabakambombo omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Obengunobhala jikelele womkhonto wesizwe phakathi uFloyd Shibambu uthi uzoqalisa ke ingxoxo zokuthi ahambele kuyifundazwe zakuleli ukuzwa ke imbono ngokusungula iqembu elisha lezepolitiki. uShibambu usho lokho kwisithakamsa bezindaba ebesibanjelwe eGoli namuhla. Kulesi sithangamsa bezindaba uShibambu ukhulume ngezinselelo abhekane nazo engunobhala weMK Party ezinye zazo ebezimsola ngokuthi uzosungula iqembu lakhe. In December 2024, there was a statement written to remove me as the Secretary General on the basis that I'm about to announce a political party with Tokyo Zikhwale and Lindo Sisulu, whom I have never spoken to about anything. Draft statement and was even shared with me. Remove him today because he is going to form a political party. And that is full-time work. That is dedicated on everything that you do. When you sit down, it's a problem. When you stand up, it's a problem. When you go out, it's a problem. When you come in, it's a problem every day. Because those who surround him have got evil intentions in terms of what about to happen. Uthemba kokhishwe esikhundleni baningi abamnqenqe ukuthi asungule iqembu kodwa bagcina bevumelana ngokuthi abaqale bayozwa imbono yomphakathi ngalokho ngaphambi kokuthi balisungule. So to the comrades that came to say let us form a political party, we said that we can't take that decision. Let us subject that process to the people of South Africa. So we're here today to announce that we're going to be convening the process of consulting the people of South Africa on the formation of a political movement that will be through representative of the people of South Africa. Ephendula umbuzo wabezindaba ngezindleko zokuhambela isifundazwe uphendule ngokuthi noma esangunobhala weMK Party akaze asebenzise imali yeqembu ubehamba ngeyakhe. I never got to be dependent on Umkhonto wesizwe on anything. And I said that in the meeting that I didn't come to suck blood of Umkhonto wesizwe as resources. And that is, we will be able to move from point A to B. uShibambu usazoqhubeka abe yilungu leMK Party kanti ngeviki elizayo kuzomenyezelwa uhlaka oluzokwenza umsebenzi wokusungula kweqembu elisha. Godebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ilunga lakakhongolo seParliament uThembeka Mchunu ngonkosikazi kaNgqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke uSenzo Mchunu uthi ukwanda kwabantu bokufika abakulelo ngokungekho emthethweni kunqinda imizamo yamaphoyisa yokulwa nobugebengu ngempumelelo. uMchunu usho kanjena ngesikhathi ethamela icala enkantolo yaseMpangeni lo wesilisa odabuka eNigeria owasebenzisa imininingwane yakhe ukuthenga omakhalekhukhwini ababili kwinkampani ezokuxhumana uMTN. uThembeka Mchunu ungunkosikazi kaNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli uSenzo Mchunu uthi akaqonda ukuthi umsolo ngokudabuka eNigeria wakwenza kanjani ukuthi kuyathenga labo omakhalekhukhwini ababili ngemininingwane yakhe ngaphandle kwakhe. Ngila enkantolo ngenxa yecala engithole ukuthi ngikweleta uMTN engabe sengivula icala ngase kwenziwa loluphenyo amaphoyisa aliphenyile athola ngoba kuthiwa ngathatha ama-gadget awu-2 ngithe mangiyi-check-a nje one of the gadget i-worth close to 30,000 nalena enye i-gadget-ke ko-7,000 so ama-gadget engingawazi angaze futhi ngisayine anything no-MTN so ngilanje ngaleyo case-ke sebephenyile amaphoyisa azafinyelela ekutheni abophe e-Nigerian guy. Umsolwa uNdiwisi Edwin Keke oneminyaka engama-50 ubevele uqala enkantolo yamanje eMpangeni ubhekene namacala okubalwa kuwona okwenza ubugebengu ngobuchwepheshe be-internet kanye lokuba-ke kuleli ngokungemthetho. uMchunu uthi inkinga enkulu ebhekene neNingizimu Afrika abantu bokufika abakuleli izwe ngokungekho emthethweni. Impela sinenkinga ngoba iningi labo balana ngokungekho emthethweni. Kodwa ke kuningi engeke ngikudalule la okuzovela mase qhubeka icala
ngoba ziningi izinto ezivelayo ngaye umfolo so kubalekile ukuthi silandele kahle eduzane singabe sesikhipha zonke imfihlo zecala kodwa khona abenzi kahle laba bokufika abahambisi kahle ngendlela uma befikile South Africa bese befika becommitta ne-fraud akukho right ame victim namhlanje ngiyibona ngamehlo ukuthi uyakwazi ukuthi uzithole ukweleta itole njengo MTN kodwa ungakazi usondelane nabo uthi okumkhathaza kakhulu indlela izinkampani zomakhalekhukhwini ezibudede ngayo ngokudedela kumniningwane yamakhasimende isetshenziswa noma ubani nabo ke kwa MTN ngiyafisa ukuthi basondele ngoba kusho ukuthi kukhona la kubiye kube lose khona ngoba awukwazi ukuthatha information yomunye umuntu usebenzise yona uhambe baze bayikhiphe yonke into esitolo bakhiphele lo muntu loyo bengakaze bambone ngamehlo cha ngifisa ukuthi angayithola ibail futhi ngifisa ukuthi icala liqhubeke kube khona further investigations ezizoveza ukuthi kwenzekeni ngiyafisa ukuthi kutholakale lokho ngoba ngifisa ukuthi leli cala maliqhubeka lisize nabanye ozothola ukuthi bangama victims as I am a victim leli cala ihlelisela umhla zintathu ngenyanga ezayo ukuze kuqhutshwe nophenyo Isashaqekele namanje imndeni abalisa ababili baseHerwood eMgungundlovu maphadne kaMthaniya abatholwe esigangeni bebulewe benamanxeba okudutshulwa emakhanda. Le mndeni ithi laba abanye amalala ngomgqibelo baze batholakala ngolwesibili sebebulewe. Omunye kumndeni usolothi kulesi sigameko bekufunakala oyedwa ngendlela abalimele ngakhona. Omunye utholeke esesimene esitshengisa ukuthi kushayiwe kanti lona komunye udutshuliwe kuphela. Imndeni yabalisa ababili abaduke ngomgqibelo baze batholakala sebeshonile. Ithi kusize izinkundla zokuxhumana ukuze bathole ubongani biyase noNjabulo Ziqubu baseHerwood eMgungundlovu. Kuzwa kuthiwa ulahlekile kusukela ngomgqibelo but sithina sikhona ukuthi sithole ngomsomluko ebusuku nje mhlambe ngabo 8 kanje ngokuthi asho kumfana ukuthi kutholakale bezwa kuthiwa abayile emsebenzini sebena 2 days wafika umngane wakhe lezo mmemeza umuntu asebenza naye wazommemeza lekuseni masimtshela uthulele wathi asivule uzomvusa yena shuthi sivule kamvuse amthathe kanjalo bahambe kumgqibelo lesiphuma kona mhla 14 yabo bahamba kanjalo ke nje sibathola nje sigangeni laba bathi abazi ukuthi yini engaba imbangela yalesehlo sibathole bedutshuliwe bobabili yabo asazi babulawelewe nokuthi kwenzakaleni ngobani baphela baba oright uyayiphuzela asazi nje besifisa nathi ukusizakala ukuthi sazi at least ukuthi kwenzakalani yini mawuthi wona yabo seku right ke manje ngasaqhubeka leyo mpi lemndeni ithi isola ukuthi bekufunakala umufi uziqubu awushawe yedwa baba umngane yabona ukuthi ngazuthi ubelalela yonke into eshiwo yabo umuntu eshayiwe yilo wala ekhaya nebesifisa ukuthola ukuthi ushaweleni bekwenze njani lento mengithi nami ngithatha ukubheka ngibona ngazuthi mhlambe into ebikade vede iplanekile kwasho ukuthi ke yena ungena ngephutha noma angazi ukuthi singayichaza kanjani izingane zikaZiqubu zithi sesele dengwane iyona inhloko la ekhaya wena umuntu obheke yonke into njoba kwakhiwa wena owakhayo ubesayimisele nokuqhubeka avusa umuzi yabo manje nje sele siyingane kahle labantu lento abayenzile bathatha umuntu omdala wekhaya uhlaka olula nobugebengu emphakathini wase-Edendale lamaphethelo luthi ngumuntu obelusiza inkomo endaweni yakwaPhupha eWillow okungiyena ohlabe ikhwelo batholakale phambi kwayizolo bebona umuntu olusile ngakusasa futhi umeqhamuka ayibo basekhona labantu wasesha usimemeza ukuthi ayibo labantu lokho ngibabona izolo namhlanje basekhona mangisondela khona ngibona ngazuthi abasekho emhlabeni so sasesiphuthuma ke khona sathola ukuthi no ngempela kunjalo but ke asinawo ama details akhona njengamanje ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngiseHerwood eMgungundlovu. Umholo weqembu leDemocratic Alliance kwaZulu Natal uFrancois Rogers usedala ukuthi ziyabakhathaza inkinga ebhekene neminyango emithathu emqoka
ofaka phakathi wezempilo wezemfundo KwaZulu-Natal njengoba kungaholela ekukhinyabezekeni ukahulumeni wesifundazwe wonke. uRogers ubekhuluma kwisithangamini bezindaba eThekwini njengoba kuhlangana unyaka kwasungula uhulumeni wobambiswano wamaqembu ahlukene. Ukuqhubeka nokungahambi ngendlela kwezinto eminyangweni emithathu kahulumeni waKwaZulu-Natal kungawisa phansi. Lokhu ke kuvele esithangamini nabezindaba seqembu ke iDemocratic Alliance namuhla eThekwini. They do have the potential to destabilize the entire province. The potential is definitely there, which is why we've put together the fiscal recovery framework. Because if we don't deal with it, there is a chance that the entire province could be placed under administration. We saw it happen in Limpopo. We obviously need to look at the way we allocate our budget. We need to protect our frontline departments. We need to protect health. We need to protect education and social development. Having said that, the three departments also need to play their part. We can't be saying ghost employees. We can't be saying inflated NSNP figures. We can't be wasting money. Procurement system has come in. It's going to save us money in those departments. Abaleli qembu kulesifundazwe bayishaye isifuba ngase bekuzuzile uhulumeni kusukela ke kwangena uhulumeni wobambiswano phakathi kwamaqembu amane ehlukene kufakeke phakathi lona leli qembu iIFP, iANC kanye neNFP. Bathi ke kakubangalula njengoba ke befice izinto zimabheketwane ikakhulu ezithinta izimali. Also in the government of provincial unity, what's worked in our favour is in the past we've had a government made up of one political party. And it has really had the rule of the roost, you could call it. And they could do what they like. That doesn't happen anymore. So political parties have to listen to each other because nobody has the majority power in the current cabinet structure. And I think that is also in the best interest of the people of KwaZulu-Natal to know that, in fact, their money and the projects and the provincial government and its performance is well monitored with all of the political parties at stake. Laba baveze ukuthi ke sebebhalele undunankulu wesifundazwe befuna izimpendulo kodwa baolthinda umqondisi emkhulu ehhovisi lakhe. See, I wasn't present when this apparent incident took place in the office of the Premier. But we have, as a party, written to the Premier and asked him to investigate and to be open about what actually transpired. If we're a government of ethics, then everything we do needs to be transparent. And I think let's allow that to unfold before we make any judgment on what may or may not have happened. So that ball is now in the court of the Premier. And as a party in the GPU, we'll continue to press and get a report on exactly what transpired. Ezindabeni ze-One KZN TV, kubika uNtom Khonamvubo ngeseThekwini. Ake sithi ishelele itolana nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-One KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. uShibambo uthi uzozwa ngabantu ngeqembu elisha. Okufika kwelokuqola ngowe-ANC kanti indida kubulawa ababili eMgungundlovu. Inkinga yamanzi, imigwaqo nomonakalo wadala isiphepho kwezindlu zomphakathi ngezinye zezinto ezigqame kakhulu ngenkathi uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uqhuba uhlelo ka-Operation Sukuma Sakhe endaweni yaseNdwedwe. Ungqongqoshe umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThola Sizwe Buthelezi uthi umehluko uzoba khona njengoba sebezizwele ngokwabo inkinga ezibhekene nomphakathi. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uThola Sizwe Buthelezi uhambele indawo yakwaDede eBhamshela njengoba bekunohlelo lukaSukuma Sakhe obeliholo undunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uThami Ntuli. Esinye sezakhamizi zendawo umdingi Maphumulo ukhale kakhulu ngomgwaqo kanye namanzi kanjalo nezindlu ezakhahlamezwa isiphepho. Lo mndeni ufakelwe indlu esikhashana
njengoba usalinde ukwakhelwa indlu. Siyabonga ngoba lento ayivamile ukuba khona. Siyakhohlakala kakhulu thina. Singajabula ukufika kwenu la mengabe ukhona into esizosala emva kwenu sikhombe ukuthi nenze lokho. Makulunga umgwaqo singayitholela izinto zosikhambisa la. Namanzi kamanzi ke ngibona indlela yayilula kabi ngoba alapha yabona yankalo khona amanzi lapha sepipini. Mengadonswa nje ipipe ngeke kuze kufuneke ngisho injini ezofaka ipressure. Siyadinga ngempela amanzi. Mesingasifakelwa nje oJojo la mhlambe babe babili bamela sikwazi sonke la sikhe ndawo. Thina sibalindele ngisho kusasa ukuthi bafike lana ngoba njengoba sicela siyabonga ukuthi basiza. Ubuthelezi uthi basizwile izikhalo umphakathi okhale ngazo futhi bayathemba ukuthi udaba lwazo luzosukunyelwa ngokusheshsha ukuze umphakathi ube nenhlalo enhle. Sihambela ke umphakathi wonke sihlola umsebenzi wokulungisa ukuthi uhamba kanjani. Sikwazile ke ungena emndenini eyahlukene njengoba silapha emndenini okwamaphumulo lapho bakwazi ukukhoseliswa nendawo yesikhashana. Kodwa inkinga enkulu esiyibonayo kuseyilo udaba lwemgwaqo, indaba yamanzi, indaba yomgwaqo isiqalile izokwazi ukuthi emva kwamasonto ambalwa umgwaqo lo esihamba kuwo ulungiswe. Singasho futhi ukuthi indaba yeclinic yalapha kwa Ward 5 njengoba nenkosi yendawo inkosi uNgcobo ikhalile ukuthi iclinic kude zikhona inhlelo zokusondeza uhamba ngendlwane imobile clinic. Kodwa kusemqoka kakhulu ubugebengu obudlangile kule ndawo. Esithoza kakhulu ukuthi amaphoyisa asefake izipopolo ngoba kunezingane evele zilahleke ezingaphinde zicoshakale. Udaba lamanzi ungqongqoshe uveza ukuthi bazozibophezela ukufakela lo mphakathi ibohole ezokwazi ukuphakela lo mphakathi ngamanzi njengoba amanzi bewabanga nezikomo emhosheni. Njengomnyango wakwaCocta sesithe sizoyifaka ibohole kule ndawo ukuze luthi ilembe liqhubeka nezinhlelo kodwa kube lukhona uhlelo lwesikhashana sokuthi abantu bawacosha amanzi ngoba njengamanje bathatha amanzi le emhosheni ezantsi emfuleni okuyingozi emangalisayo ukuthi abantu abadala bangahamba ibanga elide kangaka. Ngakho njengoCocta sizoyifaka ibohole kodwa ompompi abazophakela isigodi sonke lokho kuthiwa i-communal standpipe ukuze wonke umuntu akwazi ukucosha amanzi ahlanzekile emini nasebusuku impilo ikwazi ukuqhubeka. Ongqongqoshe bonke becabinet laKwaZulu-Natal bebephuma izikhala endaweni yaseBhamshela ukuyozwa izikhalo zomphakathi bese bezibika nakuNdunankulu wesifundazwe. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eBhamshela. Isikhulu esiphezulu se-South Coast Tourism and Investment Enterprise uDkt. Vusumuzi Sibiya uthi bahlose ukuthi bathuthukise zokuvakasha kuphinde kudaleke namathuba omsebenzi ogwini njengoba besayinde isivumelwano sokusebenzisana nabatshali ezimali. USibiya ubekhuluma kanjena njengoba ngokubambisana nabathuthukisa kezakhiwo okuyi-Renshaw Hills, Serenity Hills kanye no-Umdoni Point Coastal Forest Estate beyisayinde isivumelwano sokuthi ke bazosebenzisana nabasayinde eScottburg. USibiya uthi ke zintathu izinto eziqhamile ezisayingqinamba ekuphileni kwabantu. Uthi lokhu uhlanganisa ukuswelakala kwamathuba omsebenzi, indlala kanye nezinga ke lokungalingani phecelezi inequality. Silana ke namhlanje ekuthinini siyazibophezela nalezi inkampani ezintathu ezikhona kanye nohulumeni in the name of i-Triple-P Public Private Partnership. Sisebenzisaneni ukuletha ushintsho empilweni zabantu in the name of development okuyintuthuko esifisa ukuyibona iyenzeka. Ukuthuthuka ke esikubona kuzokwenzeka abantu bakithi bazoqasheka kakhulu ngalesi sivumelwano. Abantu bakithi bazokwazi ukuthi bephile impilo ethanda ukuba ngcono ngoba bazothola amathuba amahle. Nabanye abangasoma business abancane abasafufusa siyababona bethola ithuba lokuthi bethathe ingxenye ekuthenini bekwazi ukuthola imisebenzi ye-subconstruction kuyo le development ngoba ithinta izinto eziningi. Lesi sivumelwano sokusebenzisana sijatshuleleke kakhulu njengoba bethi ke bazokwazi ukuthi besebenzisane ukuthuthukisa zokuvakasha njengoba ke indawo yasogwini ingenye izindawo ezihamba phambili
kwezokuvakasha kuleli. Kanti lesi sivumelwano asizuqinisa nje ubudlelwane kuphela kodwa sophinde siqinise nobudlelwane phakathi kwabo nomphakathi abawusebenzelayo. South Coast used to be, I would say, one of the best destinations, not just for South Africans, but people around the world. We've got amazing golf courses, amazing beaches, sea you can swim in, amazing fishing, and really nice people. And I think working with tourism is going to take us in the direction we need to go. Yeah, so the agreement that we've signed is only really for 5 years, but I think it's just a practical consideration. Leadership change, in often within that time, and I think it's just appropriate that the agreement is only effective for 5 years. But I don't see the relationship stopping there. I'm sure that my, successor, and so will Dr. Sibiya's successor, continue the work that we're currently doing in building this symbiotic relationship and work together. Lo budlelwano lobuyasiza kakhulu because ayikho into esingayenza sisodwa. Ukuhlangana with amanye ama organizations njengayo le kuyalekelela kakhulu, especially ukusiza with uhulumeni as well, ngoba uhulumeni ngiyakwazi yedwa ukuzenzela zonke izinto. So kuba khona kwethu as ama private developers as well kuyalekelela ukuze sikwazi kwakha amathuba omsebenzi, sihlele indaba ze training as well as insurance ukuthi indlu omnyama ayisalambi. Kuningi ke sokuqala njengoba soqala phase 2 by end of this year. Phase 2 ke uza nokuningi, especially amathuba omsebenzi. Ama subcontractors aya benefita, abantu bama architects baya benefita, ama land surveyors, kuningi nje okukhona in the construction stage okuba khona. Even after construction, miningi imisebenzi ebakhona, especially abahlali once sebehlala phakathi, ba require ama services, your electricians, your plumbing, your maids, your garden services. Wonke amathuba lawa avelayo as a project eqhubeka isebenza. Bakhale ngekweletu omasipala behlukene ngodaba likagesi lokhu ekuvele ngesikhathi umnyango wezokubusa ukubambisana neindaba zomdabu uhlanganise omasipala ukuzobhunga ngendlela zokutakulwa labo omasipala ezinkingeni ababhekene nazo. Kulomhlangano obubanjelwe The Wheel Water efilidi enhla likaMthaniya kubeka kweqhulwini ukubhekisisa lapho labo omasipala belahlawula khona ke imali ukuze bezobuyela ke emphakathini beyofundisa ngokusetshenziswa kukagesi. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uhlanganise omasipala ukuzoxoxisana ngezingqinamba ababhekene nazo dabeni likagesi. Njengoba sihlangene la namhlanje as i-department yaka-COGTA sihlangene nabo bonke ozakwethu abathintekayo kwi-energy sector. Sizobuka ingqinamba esibhekene nazo kwi-province yonke yaKwaZulu-Natal. Senza lama sessions so roll out ngokwama clusters, but sithe siqale kule cluster lesikuyona it's the first of its kind. But into esiyenzayo sibheka problem statement ukuthi iziphi ingqinamba esibhekene nazo as i-province yaKwaZulu-Natal uma sikhuluma njenge-energy sector. Bese ke sibuka ukuthi ubani ama key role players, yebo bakhona omasipala kuma local municipalities. Baqhube ngokuthi omasipala abaningi babhekene nenkinga yokuthenga ugesi ngenani elikhulu kodwa bedayise ngemali encane. Ingqinamba enkulu ile yokuthi kuba khona omasipala bathenga ugesi ku-Eskom ngemali ngenani elithile kodwa uma sebawudayisa bona bagcina berana ethi loss. Lokho kufanele sikubuke ukuthi ikuphi ke la ulahleka khona ugesi. Siyazi kuba khona ama illegal connections, siyazi kuba khona into yo tempering. Kuningi kufanele sikubuke nokufundisa umphakathi ukuthi sikwazi ukuprotecta nenqalazinda kagesi kungabi thina futhi esibuye sivandalize ngoba kuthiwa yona le mali ekufanele ngayo siza abanye abantu kwezinye indawo kufanele siyoqala phansi manje siyolungisa inqalazinda elimalayo sisebenza. Kanti umasipala abaqulusi uveza ukuba inkinga enkulu ilena yokwebiwa kagesi. Abantu behlisa izinga lokusebenzisa ugesi ngokungemthetho. Kodwa okunye siyazi ukuthi kukhona inkinga yokungasebenzi kodwa kuyona excuse engenza abantu bangawuthenga ugesi mabengasebenzi. Njengamanje kukhona i-free basic electricity FBE ohlangothini lwalabo abathenga ugesi direct ku-Eskom la khona begcwalisa ama-forms bazideclare ukuthi ba-indigent ukuze u-Eskom abanikeze i-free basic electricity. Nathi njengomasipala labo abangamakhasimende ethu sinama-forms e-indigent yokuba sibanike i-indigent ukuze bathole ugesi oyisaphulelo mahhala. Uma lowo gesi usebenzise kahle kugcina inyanga yonke usebenzisa wona ungekho ugesi owuthengayo over and above. Ngakho asikho isizathu esingenza umuntu athi ubridge ugesi
ukuthi abanye abanalo ulwazi lokuthi kukhona ugesi wamahala oyisaphulelo owenza ukuba sunikeza abantu abasuke bedonsa kanzima. Khona manjalo umnyango wakaCOGTA ube usugcizelela ukuba umasipala befundise ngohlelo lwe-smart metering. Kodwa futhi okunye sikugqugquzelayo sebeqalile abanye omasipala yilokho kubizwa ngama-smart meters. Imeter kwaziyo ukuthi ikutshele ukuthi malini othenge ngawo ugesi uzothola ama-meter ama-units amangaki nokuthi uyakwazi uku-indicate uma kune-tempering through ama-smart meters. So okunye lokho esikubhekayo. Kube kuthobeka dladla izindabeni ze-1KZN TV ngise-Vryheid. Asiphinde sithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazo kwezona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. uShibambu uthi uzozwa ngabantu ngeqembu elisha. Okufika kwelokuqola ngowe-ANC kanti indida kubulawa ababili eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.09 kuyidola laseMelika libe ngu-24.26 kupondo yaseBrithani libe ngu-20.74 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$3,365.56 ounce kuthi intengo yoyilo ongahluziwe ibe ngu-$76.70 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu Cape Town City lilahleke ekugcineni selwaphethe ngezandla amaphuzu amathathu libambana neCasrick Stars emidlalweni wePSL Promotion Playoffs ubukade useSolomon Mahlangu Stadium kwaMhlanga. Igoli leCity livalelwe phakathi nguPrince Juweza nesiwombeke sokuqala. Womabili amaqembu abeza kulo mdlalo kedinga amaphuzu aphelele kulandela ukudlala kwawo ngokulingana emidlalweni yawo yokuvula. EleCasrick lokulinganisa kube yipenalty evalelwe phakathi nguSiphamandla Mlilo sekusela amanenjana nje kuphela umdlalo. Lo mphumela usho ukuthi womathathu lamaqembu okuyiCity, Casrick neOrbit ayalingana ngamaphuzu amabili ngalinye emidlalweni emibili aseyidlalile kule midlalo ama-playoffs nosokwenzekele emidlalo emithathu esele kube yiyona ke ezocacisa ngeqembu elizokhushulwa esigabeni seBetway Premiership. Casrick izophinde ke idlaleke ekhaya neOrbit eSolomon Mahlangu ngomgqibelo ngehora lesithathu ntambama. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nena bakamkhumbi kudluka sibone amakumgedlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.